Usuphothuliwe umhlangano wesigungu esiphezulu seANC eIrene ngaphandle kwase Pitoli. Kulomhlangano waqala ngoLwesihlanu kubhungwe ngezihloko ezimbalwa okubalwa kuzo ohulumeni bezindawo kanye nezinkampani ezingama-bhizinisi kahulumeni iEskom neSAA. Ngesikhathi evala lomhlangano umengameli Ramaphosa uthe iqembu elibusayo liphuma kuwo namasu okuxazulula zonke izingqinamba ezikhungethe izwe. Umengameli Ramaphosa uthi leli qembu liphindela ibophezela ekusebenzeni ngokuyikhandla ukusiza umphakathi. There is a clear commitment by all to work hard to address the challenges collectively that our people face and to communicate our policies as well as our programs very clearly and very coherently to the nation. Odabeni lweinkampani ezingamabhizinisi kahulumeni umengameli Ramaphosa uthi kufanele kugxilwe eqinisekiseni ukuthi kuqokwa abantu abaqotho. Uphinde wathi kufanele kubhekwe ukuthi azikho yini izinkampani kahulumeni ezingahlanganiswa noma zivalwe. There should be greater and more effective attention on the operational efficiency, integrity and functionality of our SOEs, as well as ensuring that the people who are fit for purpose are appointed to the various positions in our state-owned enterprises. We took the view that there is a plethora of these SOEs, more than 740 of them. We need to look at whether we should consolidate some or rationalize some. Umengameli uthi kuvunyelwene nangokuthi kufanele kuphele ukuxambukela kwezombusazwe kule inkampani. Uthe iANC kufanele yenze ukuthe xaxa ukuchazela izakhamuzi zakuleli ngokuguqulwa kwesigatshana somthethosisekelo usection 25 ukuze uhulumeni ukwazi ukuthatha umhlaba ngaphandle kwesinxephezelo. The Khutla was encouraged to get this report and endorse the recommendation that the power to determine the quantum of compensation for land expropriation should reside in the executive, and that the amendment should articulate such. Uvalwe ngokuthi iqembu elibusayo lisayimisele ngokuqinisekisa intuthuko emazweni ase-Afrika kanti uhulumeni wakuleli uzogxila kulokhu uma usuthatha intambo njengosihlalo weAfrican Union.